Nginenkinga engingayitholi kahle kumkami engihlala naye endlini yabo. Khona ifridge engavulwa la engihlala khona endlini njalo ihlezi ivaliwe. Hayi wena. Uma manje mhlawumbe kwenze kwesinye isikhathi avula thena njalo uma ngifuna inkonzo sesikamelweni. Hayi mhlawumbe ngiyothinta ifridge mhlawumbe isikhashana ama 10 minutes mhlawumbe kuya ku 15 minutes uma usuyabuya. Ila okuzomela khona uthole inkonzo njalo. Kuthi ifridge sungiyithintelana lapha angazi. Ah eh angavula ifridge lapha. Hawu. Funa ukubona ifridge. Sishebo kuphela mama. Hawu. Sama ngithi. Asami sivule manje. Ngeke ubone. Hayi, sengobala lesijabo leso. Abanobona. Abanongena libona. Sengobala lesijabo leso. Hamba olivula phela. Muthi muthi Ulivula wena. muthi singena sibone sophuma. Uthe uthembeni. Ngizobona. Uthe yini yini ebekho lapha sithembeni. Funa ukuba bene fridge nami sengigathe kuhlala ifridge ungayiboni ukuthi inani ifridge. Lami ifridge. Hayi eh. Akekho nje umuntu ozovula ifridge lami la la kokwami la. Namhlanje uzobona mama sokuvula le Ngeke. fridge. Why? Ya, Why ngizophazamisa into zami? Into ekhona efrijini isishebo sikhona kodwa ikhona into esengikhiphe ngo-okapi. Angifuni ukukhuluma, ozanibona ozanibona. Siyibone into la. Hawu. Yenga ngathi niyazi khona into efihlile la ekhaya. Hawu. Angithi niyazi ngifuna ukubona mina. Eh vele. Hawu. Bingelela mbukelo weVumani Film lokhu uma uVumani le wamhlaba elingana osomadoda le phansi manguzi kuthiwa khubalo mntu egceni kodwa ke asikho lapho silela isikhona uyaphila mfowethu. Ngiyaphila mina, igama lami nguSimaye Swakunene wale emhlaba elingana eManguzi. Ya, nginenkinga engingayitholi kahle kumkami engihlala naye endlini yabo. Khona ifridge engavulwa la engihlala khona endlini njalo ihlezi ivaliwe. Hayi wena. Ukuthi inkinga yakhona ndini angase ngihluphele ingakho sengibize nina ukuthi nizongilekelela ukuthi kahle kwenzakala ngale fridge lapha ekhaya. Kwami uma mina angikwazi nje kuyivula leyo fridge, ivula uwe yedwa. Manje bengicela ngicela ningisize ngalolu daba lolu. Manje sekunesikhathi esingakanani futhi lento yenzeka? I think most mhlawumbe ukuthi unyaka wesithathu lo kuyenzeka lokho. Kuya ngisuke ngiyibhini mhlawumbe ngisemsebenzini noma ngikuphi le ematohweni kodwa uma ngibuya angikwazi ukuthi ngikwazi ukuvula le fridge futhi isikhathi kuya nginaso kodwa khona ngiyabona ukuthi kunenkinga lapho ekhona lapha. Manje ngakho nginibize ngicela ningilekelele ngalokho. Ngabe mhlambe ngaphandle kokuthi ifridge awukhoni awukhoni ukulivula mhlambe khona enye enye into mhlambe eku-affectayo uzosole nale fridge elingavulwa? Hayi kukhona kuningi ngoba mhlawumbe nasebusuku uma ngilele khona izinto ezingivelelayo yabo. Ngoba uyabona senginga ngiyehlile mhlawumbe ngokucabanga ngoba miningi izinto ezenzakalayo la ekhaya noma ngile emsebenzini khona okungihluphayo. Ebusuku angilali, angazi indaba ngisho noma ngiyenzani nje akuvumi lutho. Ngivuka ngikhathele, angazi ukuthi yini inkinga yala ekhaya. Inkinga enzima nje ekhona eyenzakalayo noma ngivuka ekuseni ngizwa umzimba ubuhlungu u-1 no-2 kuningi nje angisakwazi ukuthi kahle kahle yini. Manje awusho awusho mfowethu yini ekusolisayo mhlambe usola sengazi mhlambe umama mhlambe uyathakatha noma ngazi usunamandla angabonakala ongeke uze ukhona ukwabona? Ya mfowethu, nginakho lokho ngoba hayi ngazi khona okushaya amanzi engakuboni kahle kuye umama yabo. Kuningi nje okwenzakalayo kuphakathi kwami naye kodwa ngiyasola mhlambe unamandla akhona noma khona into wayenzayo wayilanda mhlawumbe wazoyibeka la ekhaya la ehlupha mina ngoba yena akakhali ngalutho yena yabo. Yimi engihluphekayo nje ngaso sonke isikhathi ngiyakhala ngenze ukuthi mhlawumbe kuzothi khona into ehamba ebusuku mhlawumbe nophezu kothayela lutho yena akayilutho amthetho akazwanga lutho yabo. Manje lokho kuyangikhathaza ngempela phakathi kimi, khathaza kabi, ngiyahlupheka ngempela. Shuthi kunepoko la ekhaya noma yiyo le fridge engakaze ngithole isikhathi sokuthi ngiyivule ngiyibone ukuthi kahle kahle kunani. Ukhiya mhlawumbe ukhiya ukubona ukhiya wayo mhlawumbe umuthi iyakhiwa noma kanjani? Khona isikhathi nje sibe singihluphe ngendaba zokuthi mhlawumbe umama indaba zokukhiya yabo, angikwazi ukuthi mhlawumbe ngiwuthole ukhiya walela fridge lela kahle kahle. Nokwenzeka ukuthi isikhathi mhlawumbe noma ngekho mhlawumbe ngizama mhlawumbe ukuthi ngiyawucinga lo khiya lo ukuthi ngivule lapha ngibone lapha efrijini ukuthi kukhonani, angiwutholi ukhiya yabo. Kuyenze kube ikhathi eziningi nje yabo mhlawumbe noma ngithuma ingane ngibuza umama kanti ukhiya wale fridge ubeka ku nazi ingane ekhaya zithi aziwazi ukhiya, ukhiya uhlala kumama. Mumcela wena ukuthi ucela ukuthi akuvulele ifridge nawe ufuna ubone phakathi uthini? Akakwazi anginika leso sikhathi leso ngoba isikhathi uthi hayi sebenzisa mhlawumbe le fridge engabe kule ndlu esendlini yabo. Usebenzise lo fridge le ayekho le kune fridge esendlini ngapha. Mhlawumbe lapha kunezinto zakhe hayi uzofuna ufunani lapha yabo ngoba ifridge nayo anganinika yona mhlawumbe ukuthi hayi moya imnibekele iphuzo zenu. Akaxabani nawe. Muyenza isikhathi mhlawumbe ngithi ngiyawufuna kuye. Hayi nje indaba yakho uyazijwa nje. Akafuni ukuthi ngize nje uma ngikhuluma indaba yakho mhlawumbe uyaphuma uyahamba bhekele hayi le nale mhlawumbe ngikhothi nami nganda ngophe kunezinto eziningi kumele ngizenze yabo. Kodwa nje mangithinta indaba yakhe akwenzeki nje. Mhlawumbe sogejana nje. Mhlawumbe kuze kube sigeja sixabane ngendaba yakhe. Manje lokhu kumangalisa ukuthi yindaba thina futhi ingavulwa. La ekhaya ngoba phela la ekhaya umnumzana la ekhaya la. Kukho kwayenzeka mhlawumbe phambilini kwezinye iy'nsuku yabo ngithi ngilele naye yabo nginganakanga nje kwathi mhlawumbe ebusuku ngithi ngiyamvusa ngifuna ukukhuluma naye ukuthi mhlawumbe ngisaya etoilet. Ngamvusa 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 isikhathi eside almost mhlawumbe 30 minutes ke aweni la ngimvusile yabo. Mangithi ngiyamthinta umuntu ngimthinta ekhanda ngimthinta isimongo. Hayi lo muntu angimtholi kahle ngigijima ngiyophuma ngiyobiza omakhelwane yabo mm. mangibuya nomakhelwane beze bazongisiza sizobona le nkinga le engivelele la ekhaya mm. kade hayi umuntu uyaphila mangithi ngiyafika lapha endlini anakuzana mm. avuka umuntu athi naye hayi akunankinga uzongijwayela mina kahle kahle ngiphila ngikhona indlela engiphila ngayo ngi-right mina ungangiboni ngoba mhlawumbe ngisongilele kanje sengiyi-right uyabo isikhathi eside manje le nto ingiphatha kabi ngempela kuyenzeka kube kaningi kwesinye isikhathi umuntu utshela mhlawumbe ukhona ngathi umuntu sowuthule la mhlawumbe sohambile kade izinto mhlawumbe anazo ngiyasola mhlawumbe emzimbeni ubuya phuma ayosebenza mhlawumbe kwesikhathi suwangekho uthi ulale nomuntu ngoba nasunganakwa njengami nje especially so mhlawumbe ngiyiphuzela ubhiya kwesinye isikhathi yabo ngiyibuya ngesikhathi ngiyibuyela ngaso yabo ngingena engutshini ngilale yabo kodwa kwesinye isikhathi manje mhlawumbe ngiyaphapha ebusuku ah umuntu uyamkhulumisa bani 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 do mhlawumbe umuntu uze kube ngesikade mhlawumbe umuntu ha bothini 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 yabo manje lokhu kungiphatha kabi lokho kunzima ngempela kumina ngempela yabona nje eyi kuningi Manje bafo kukuningi kunjalo usho inkonzo yasekamereni uyayithola. Ayi inkonzo yasekamereni ngempela uma uthi impela ngiyayikhuluma indaba yakhona inkonzo yasekamereni uma manje mhlawumbe kwenze kwesinye isikhathi avula tshena njalo uma ngifuna inkonzo yasekamereni hhayi mhlawumbe ngiyothinta ifriji mhlawumbe isikhashana ama-10 minutes mhlawumbe kuya ku-15 minutes uma usuyabuya ila ozomela khona ukuthi uthole inkonzo njalo ukuthi ifriji sungiyoyithintelana lapha angazi Yima kusho ukuthi uma uyifuna mhlawumbe ngiyalinesa mhlawumbe ngo-11 ebusuku mhlawumbe ngo-1 ekuseni uthini uthi hamba othinta ifriji kuqala. Ngo-1 ekuseni still kunjalo ngiqhubeka nje lapho ukuze ukwazi ukuthi utholela kumele uqale efrijini kuma uyabuya indlela esiphila ngalo manje angazi angi-understand ngempela angi-understand shuthi kuningi kahle kahle inkinga isefrijini kahle kahle isefrijini ngempela angikwazi nje angisitholi mhlawumbe ngize kuyokomakhelwane ngoba phela khona kube ngihlengisa nabo yabo ekube ngithole kuyo kodwa uma ngiya kuye umthetho oyi-one hamba efrijini noma bathi kunjani hamba efrijini ngeke uthole nje sijabulile nje ukuthi hhayi namhlanje hhayi kuzoyenza u-one no-two without ifriji ya ngiyakhala ngempela hayi kabi kuyenzeka mhlawumbe kwesinye isikhathi yabo mhlawumbe uma sihambela mhlawumbe nabantu yabo omakhelwane nje especially njengoba siphila la thina yabo wenza mhlawumbe mhlawumbe siyayiphuzela mhlawumbe ucabanga nomuntu yabo akwenzeki yabo uma uxabene nami noma mhlawumbe kwenzeka mhlawumbe ngixabane naye noma umama isigwebo sakhona sinzima ngempela ngoba ngisho umakhelwane sokuthi ingane mhlawumbe ifike yazoganga la wangathanda umama kunzima akulungi lutho akulungi lutho nasesikoleni sokuthi ingane yasaphasi kamakhelwane yabo lapho ngihamba khona nje la ngihamba ngiphuza khona abaningi nje sebala bangibuka nje bangisola yabo ukuthi ngina something yabo enginayo mina yabo emphakathini nawe izinto zabo azihambi kahle azihambi kahle ngoba suke baxabene nami ngazi noma yimi enginenkinga noma uyilo mama esimeni sami nje so kusho ukuthi uma uxabane nomuntu awumtsheli umama wakwakho. Ah kwesinye isikhathi angimtsheli kwesinye isikhathi kuyenzeka phela mhlawumbe nami ngoba so mhlawumbe ngiyidlele ngithi yazi bani bani ungenza ukuthi yazi ungicasule kanjani njani yabo hayi uthi mama hayi khululeka kuzoba right yabo so mhlawumbe phambi kwesikhathi kuyenzeka mhlawumbe lo muntu akusamlunge izinto noma mhlawumbe hayi usibani bani solimele hayi ushaya usibani bani yabo kuba ngathi manje mhlawumbe noma umama wayesongile noma mhlawumbe imi ngisonge kanti mina sengingasongelanga muntu yabo kodwa nje baningi abakhalayo ngami ukuthi hayi kahle kahle wena uma kuyenze ukuthi nje noma mhlawumbe uthi ungene inkomo emzini wakho mhlawumbe noma kuzofa eyodwa uyabo mazidle zakhe zadla nje isithelo salapha ekhaya lapha akulungi ngisho imbuzi kanjalo manje nje eyi hayi ngiphatheka kabi ngempela angikwazi ngoba nasendaweni engisakwazi phela ukukhululeka yabo uma ngihamba ngapha bazothi nangu ubani bani kwasibani bani yabo sekuyoba kanjeya yabo noma ngifika thothi ngifika bahleli bashaya ubheka into ngifika ngahlala awubona omunye usuku uyaphuma uyahamba omunye usuku uyaphamba uthi abuye kodwa ngibathole bavele bahlezi bandawonye manje inkinga yami leyo nje kakhulu. Mfowethu yonke lento uma yenzeka mfowethu mhlawumbe ngabe ukuphila kwakho emphakathini ikushintshe kanjani? Ayi, ukuphila kwami emphakathini khona seyabona kunezimo ezenzakala emphakathini yabo, ngoba kwakho kwenzeka isikhathi nje lapho umakhelwane umama wami wakami umashonisa yabo, noma ngihlala naye umashonisa uyabolekisa imali yabo, kube kanjalo kanjalo kanjalo, uyakwazi ukubolekisa imali mazokutshela mhlawumbe ukuthi imali uyayiboleka mhlawumbe uyithatha ngenyanga ethize, uzoyibuyisa ngaluphi usuku. Ya, kumele uyenze sure ukuthi imali yakho uyayibuyisa, ngoba eyi angazi futhi ngathini ngalokho, ngoba impela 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 ngisho nasekhaya lapho uhlala khona khona into engayenzeka ngendlela nami engimsaba ngayo yabo. Imali yakho mhlawumbe ungase kuseni umile la egcikini yabo, umile yabo, ufuna imali yakho, kumele shosho uyibuyise imali yakho. Ngiphatheka kabi nje yabona nje yabo, umakhelwane yabo endaweni la, hayi angisekho muhle khona ngoba impela, kodwa manje akusayenzeki, nami siyamsaba lo mama la, ngoba nginizile nje nithi nizongisiza ngale ndaba kamama, nami ngiyasaba ngoba kwanani mhlambe nje mhlambe ngeke nifike lapho eniyakhona. Hayi, khululeka. Khululeka bafo. Kwanami nje, ya, kwanami nje, ngoba ngizosala la kube ngizoqala ngaphi ngothini, ngoba ukuthi nginibizile yabo, uma ngaqhamuka la konke lokwenzakala mhlawumbe kungahlibhika ngenxa yakhe sefikile yabo. Hey bafo, ngibona usumama asizama sizama kum ungakephi ungakephi. Ah, umama ukhona, khululeka, mhlawumbe ngingathumela abafana bambize. Oh. Ehe, ukhona. Okay. Ya. Ubacele ubacele mfethu. Okay. Bambize. Ya, ngicela unokudadewethu lapho abize uma wakho. Eish. Ya, eyi hayi kubi ngempela, kubi kubi nje, angisakwazi. Oh, uma sibani bani. Manje mfowethu yonke lento le awusho nje mfowethu, ingane nazo? Ya, khona ingane sibe nazo, ngicathi besina 4 yabo, le one yahamba kwasala abathathu. Yahamba yayaphi? Ya, ah, ya yashona nje, yashona, kodwa nje nami Yashona kanjani? Ngendlela engayiqondi nje, ngoba bagcina mhlawumbe badlala lapha ntambama, bageza endishini yabo, hawu hamba ubolala yabo, balala vele, bathi balala phansi, abathi silala phezulu yabo, ngoba lapho basanendle eyi-one yabo, sasila nami ngangaphansi kahle uyabo. Uyaphila mama? Siyaphila. Nganisiza. Ah, oh, ungaphendula nje mama, khona igama lami ngoVumani from iVumani Film. SiyiVumani Film ezisifikile. Ngwasila kwakho sibizwe ubaba, ubaba unesikhalazo, ngabe nihlalisana kanjani? Hawu, sihlalisane kahle kabi nesithando sami. Akukho nje esikhala ngakho. Bafo, ngakumtshela umama ukuthi yini kahle hle ongekho happy ngayo la ekhaya? Ya, ngamtshela umama nakhona vele ngoba ngisaba, kodwa khona eyi ngoba senginibizile, nginibizile u-one no-two ukuthi ngizokhala ngendaba ukuthi eyi mina la ekhaya la uyabona, especially nje kune-fridge ekhona lapha endlini engakwazi ukuthi ngiye kuyo ngiyivule yabo, noma mhlawumbe ufuna ukhiya kuyo umama lo, ngithi ngicela ukhiye, hayi uvela aphenduka inje ebomvu yabo, ngifunani efrijini, yini engiyibeke efrijini lapha, ngoba ifriji ivuka kuyo. Mama, ngabe mhlawumbe kuyiqiniso lokho ukuthi khona ifriji engavulwa endlini? Kune-fridge ehlala isishebo. Kumele ngisi-control ukuze singasheshi ukuphela. Ngoba baya-destroy. Ba-destroy, muthi ba-destroy uqonda ukuthini mhlawumbe? Bayamosha, kumele ngibakalele mina, ngikhiphe lenye ngibafake kwenye ifriji leli elisebenza zonke insuku. Leli lenye inyama siyifake kwenye ifriji leli. Yebo. Manje kuvulwa wena wedwa? Yebo, yimi enginokhiye walo. Ngeze ukuthi isishebo lesiya sihlala isikhathi eside lapha. Inyanga ezimbili. Nami indlela engibhajetha ngayo leyo. Ngoba umuntu usuyabuya ebusuku, abuye koyiphuzela utshwala lapha abuya khona. Uze ebusuku hlo uyahlohloza yena. Thina silele. Ngithi siyamosheka isishebo lapho. Ngenzela ukuthi ngiyasicontrola mina njengomama wasekhaya ukuze singalambi ngendlala. Okay mama, lento kuzibe lula, angithi kunesishebo kuphela efrijini. Yebo. So indaba ingavuli ifriji makunesishebo sodwa. Wena uzulivula uhlanganaphi nefriji la Cha, amafriji phela athenga yimi nje, amafriji ala ekhaya. Hayi, indaba lengavuli kumele nje Hhayi. nesishebo bese isishebo eceleni. Hhayi. Hayi, ifriji kumele ingavuli. Mama, kungcono silivule ifriji. Ngeke. Asilivule. Ngeke ukubone. Hayi, linani athi ifriji? Ifihlayo mama. Ehhe, Inyama, yini inyama lapha. Hayi, indaba ifriji ingavuli no fridge vele zonke izinto ekhaya zithengwa yimi. Lathengwa yimi. Thengwa yimi. Hayi, lathengwa yimi ifriji leli. Lathengwa yimi. Lutho, ifriji yami, mezu mezu. Ah, avula ifriji lapha. Hawu. Sifuna ukubona ifriji. Isishebo kuphela mama. Hawu. Sama ngithi. Asami sivule manje. Ngeke ukubone. Hayi, sengobala sijabule so. Hamba nobona. Hamba nongena nibona. Sengobala sijabule so. Hamba. Hamba olivula phela. Muthi muthi Ulivula wena. muthi singene sibone sophuma. Uthe uthembeni? Sizobona. Uthe yini yini ebekho lapha Thembeni? Funa ukuba bene fridge nami sengathi kuhlale fridge ungayiboni ukuthi inani fridge. Hayi eh hayi sifuna ukuyibona fridge yami Wena ucela semzovula. imali iqhamuka phi le? Imali yami. Imali imali. Imali yami. Imali leso esiphila ngalo la ekhaya cela ngoba ngishonisa imali iqhamuka. Hayi wethu ukushona nami ngiyabhala ngendlela engiphatha ngayo. Yayanele imali yakho imali eyami leyo. Hayi oh kamngabe le mali Ihlanganaphi? ngifuna ngifuna bheke ngihluphe kanje isikhathi eside kangaka ngihluphe ngihluphe ngendaba kanti ifridge la ingavulwa la. Awuneliseki. Hayi yini onganeseki ngayo? Awuneliseki wena. Yini onganeseki? Tshela into ofuna uyibona efrijini lami. Ngifuna ukubona ifridge le ngihlala la ekhaya iminyaka yonke ngifuna ukubona ifridge lapho ukuthi kunani yini ndaba ungavula lapha ekhethini Kahle kahle phasi kwenu ubani ofuna ukungena lapha abona ifriji. Ngizothuma abafethu bacela bongibukela ifridge mina ngeke ngisondele lapho kula fridge Singalibona mama thina ifridge akunankinga. Khona sizobona ukuthi kunesishebo. Uma unesibindi uzoyolibona. Uqonda ukuthini ukuthi manginesibindi? Unaso isibindi sokubona Nginaso ifridge? isibindi. Nginaso Unaso? isibindi, yeah. Ufuna ukhiye? Yeah. Ufuna ukhiye? Yeah. Now, akwazi ukwenza lokho ukhiya Ufuna ukhiye lo? Yeah. Unayo ishoku usizongena lapha. Eh. Uma ungaphumi? bani baneza ukhiye Ngizophuma. baneza ukhiye lo baneza ukhiye abavuli baneza ukhiye lo Letha ukhiye wami, letha ukhiye. eh baneza ukhiye lo uzoyenzani ngokhiye wena Unqabelani nawe. Nihlanganaphi lento esefrijini lami? sifuna ukubona ifridge namhlanje sifuna ukuyibona nqi ifridge la kunani kunani lapha efrijini lapha kunani efrijini Yini elwisayo? uyadelelo Yini elwisayo? eh kunani efrijini Uyangijwayela. Mama yima yima. eh bavula ifridge sibone ifridge nani hawu Ifriji lihlala inyama. lele uhlala inyama elingavulwa elivulwa wavulwa wavulwa wedwa Ima for 3 years mama ufuna vula ifridge. Yebo. Why isizathu sinikeza isizathu. Indoda ihlanganaphi nefriji? Mayifuna ukupheka ulambile akwenzeki uhambe. Isishebo sikhona kwelinye ifriji engibabekela sona kumele basipheke. Enye into usuke wakuvusa wena walala for almost i-hour and 30 minutes akunyakazisa ungavuki. Wathi sebuya nomakhelwane wena suphapheme wathi akakhululeke wawuqonda ukuthini? Ah bengisakhuluma nabadala bakithi abazi. Ya kanjani ngikhuluma nabantu abadala. Ngikhuluma nabantu abadala abantu abadala 3 hours. Wena ukwazi nabantu abadala ni mina. Unabantu abadala ungakhuluma nabantu abadala 3 hours wena. Wena waye Khona ungiphazamisa. khona Ah, yeah, eh. ushilo mama uthe Hawu. imali iqhamuka ucanga ukuthi iqhamukaphi iqhamukaphi kade imali. Ehhe ngifuna ukwazi ke lokho le gama ukhuluma uthe kunemali. Hayi. Ifridge alinamali ifridge. Isishebo isishebo sikhiqiza imali. Imali. Hayi. Mfowethu Hayi. ngoba sesiwutholile ukhiya mfowethu iyona yiphi iyona Hayi, yiphi yeka. Uyayazi uyayazi ifridge ongikhombisa nto. Yeka, Hamba. yeka, Uyayazi ongikhombisa ifridge lo. Hamba bakhombisa bakhombisa ifridge. Eh bakhombisa ifridge. Kunene hayi man. Bakhombisa ifridge omama. Cela bakhombisa ifridge. Nihlangana. Yes akucela. Ngawuthe kunenyama lo khombisa ifridge phela. Kunenyama nje. Akekho nje umuntu ozovula ifriji lami la la kokwami la. Namhlanje uzobona mama sokuvula le fridge. Why? Ya, Why ngizophazamisa into zami? Bafo Kumele balivule vele ifridge silibone. Kumele balivule silibone. Bafo uzolivula. Aka akahamba. Ngicela umkhombise. Ya ya asa asa ngihamba naye ngihamba naye. Hamba naye. Hamba naye sovula ifridge. Ya Ubona kulivula namhlanje. ifriji lami la ngeke. Yima mama. Yini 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 kade wena le ekhalisana ngenxa ye fridge nje? Ngoba siphila la ekhaya. Mm. Indaba ise imfihlo isefrijini. Oh. Kunemfihlo yami esefrijini lapha uba siphila la ekhaya. Yini imfihlo esefridge? Hayi phela ngeke ngikwazi ukuyisho lana. Ha? Ngeke ngikwazi ukuyisho la. Kokuqala bangicasula baphazamisa iy'nhlelo zami manje. Mm, iy'nhlelo zani? Hayi. Kwenzeka kanjani ukuthi umuntu uma eboleka imali wena wenza sure ukuthi uyayibuyisa ngendlela zakho? Eh, na phela kwaKhesari kubela kuKhesari. Mm. Wenza Awukwa- kanjani? Wenza ah. kanjani? Manje ngikhuluma imfihlo yami. Eh. Hayi. Eh. Yenziwa lento. Mm. Manje mama yonke lento uma uyenza wena mhlambe ngaba yibakhalisi nabanye abantu awubathakathi abantu. Angihlangani. Oh. Awuhlangani nokuthi kwenzakalani. Mina uma ngiphila nomndeni wami sijabulile. Phelela ngihlangana ezintweni. Mm. Enye into futhi uthi ubafo mexabane nomakhelwane omunye umuntu usuke nje akwenzeki izinto zimhambele kahle. Angithi phela ngiyamlwela njengendoda ukuthi ahlonipheke abe nesithunzi nabuyelwe isithunzi. Mfowethu ifridge kamanya nilivulele. Ah mina ngisakwazi nokukhuluma into Ah, engiyibona efrijini. Ah, ah. Sengidangele. Ah. Iminyaka emingaka ngihlala nomuntu then khonta nokhiya wakhe nawo ukhiya wakhe awuthatha ukhiya wakhe. Ah, ah. Ngihlala isikhathi eside kangaka Ifridge uyazi livuliwe ukuthi- mntaka baba. Nihlanganaphi Into ekhona efrijini isishebo sikhona. Kodwa ikhonto esengikhiphe ngo-okapi. Angifuni ukukhuluma ozanibona. Ozanibona. Ozanibone. Wena namhlanje uzovela. Mama asamba sisibone. Ovela uzokhuluma iqiniso. Ngishilo ngathi ningavuli ifridge lami. Angimi nefridge into ento. Hayi yini ndaba usale wena wozobuka wena. Woza. Hayi wozobuka wozobuka. Hayi eh. Hawu kumele siyibone into la. Hawu. Inyanga ngathi niyazi khonto efihlile la ekhaya. Hawu. Angithi niyazi ngifuna ukubona mina. Eh vele. Hawu. Oh hlela athi uyazi khonto ebekile. Ubonani? Nibalekela. Mama mama uyenzani le nyoka? Ikwenzelani le nyoka mama? Hawu. Usondela mama, ikwenzelani le nyoka? Why ifridge lakho kwenzakalani? Inyoka ikwenzelani? Sihlupha kanje shuthi yiyo le nyoka sonke lesikhathi lesi ebusuku bonke yiyo le le nyoka esihluphayo le khala. Le mali sesibolekise ngemali iqhamuka kuphi iqhamuka khona la le mali. Siyaphila yiyo le mali ingane ziphila kahle. Nawe uzuhamba uphuza ubuye ebusuku. Yini kodwa phela kuba ngitshela phela wasekuqaleni lokho ukuthi khona into owayenza wena wayifika la ekhala. Khona apha ekuqaleni. Uyabo? Imfihlo yami. Umfihlo yami? Imfihlo yami. Hawu, ngihlala nawe nje wena kukhona izinto ongifihlela zona ongangitsheli wena. Ungathi uma ngithi khuyidla iphisa le nyoka le. Ha? Mina ngeke ngidle ngike ngidle iphisa le le nyoka le. Uma ngithi khuyidla le nyoka le. Eh? Mama ukayidla inyoka? Ah, ngoba ubona la isikekile la. Ikhanda lashona. Ha? Yazi noma adelele Babona mfethu babukise mfethu. Ngayihlanganisa no fish le. Ha? Wayihlanganisa no fish. Ifana no fish phela. Oh, ingakho nje ngihlezi ngiphuza utshwala thina uyazi futhi usale ungifakele inyoka yakho le enazwaneni. Eh? Usukuyenza wena. Sinemali imali. Oh. Iyafana nje imali yakhona mina angiyitholi mina imali yakhona. Angiyitholi nje imali yakhona mina. Hawu. Imama upheka ukhari wenze njani? Uyayi sometimes uyayifaka. Cha ngiyifaki phela njalo. Kunesikhathi lapho kumele uvuselele khona uthi ukuze naye athobele umthetho wami. Akangiphakameli, angazi ukuthi ubani lo mhlobo omhlakaniphisile nje kuyi. Hayi bese ngikhathele mina indaba zefridge ngikhathele vele. Ingakho ngibizela abantu ngathi mina bazongisiza. Ngikhathele ngihlale ekhaya ifridge ngayivuli. Ozokuvula amehlo ngoba Hayi abangivulanga amehlo, abangivulanga amehlo. Hayi abangivulanga amehlo. Abangivulanga nje amehlo. Ngibacele bazongisiza. Uma baxabana Eh. naye Uyabo? Sengiyabona noma ngihamba nje. ungelwa yilutho. Abantu bambalekela. kolunga kanjani izinto phela nansi indaba. Iyamlwela. Oh. Iyamlwela. Oh. Usengakwata nje agxeke lento lento iyasiza kwayo. Vele kade ngabona la bengifika ngihamba khona ngiphuza khona utshwala abasangithathi manje kade nethi lutho ngesithunzi impela kodwa manje ngifuna ukuthi mina ngiphile into e-right uyabo Manje hayi ngeke impilo yakhe isengcupheni ebafu singazi. Kwamanje seningimoshile. Ah, ah, Ngilimeza. ah. Lento ayivezwa noma kanjani ayibona noma ubani. Ah. Kwayena athi akamele azayibona. Uzofa nokufa. namhlanje ngiyibonile ke namhlanje uzonya ngeke ngeke kwenzeke lokho ngeke ngofa nawe uzobona Lona ukuthanda indaba zemizi hawu yabantu. uzofa nawe Ngibekwa yini khona la? Sifuna umhlaba ubone ukuthi kunjani. kwenzakala ne sengikhathazeke kakhulu ngikhathazekile ingakho ngibabizile hayi indlela yokuphila indlela yokuphila Hayibo. hayi mina iyangihlukumeza mina nje ngoba angisakhululeki hayi hayi Yona induku isavuka kodwa. kuyenzeka isikhathi nje sengifana ngumuntu nje ophilayo phela nje yabo nje angani noma mhlawumbe inkinga yiyo le noma mhlawumbe inkinga ikimi noma kukhona into angifakela yona ngoba esho kanje Umfazi wakho wena lo. Eh? Ube kuba umfazi wakhe. Aha, No. lekelela aphinda alale naye ukuze Oh. imali ingene iflow imali Oh. ingene imali ingene Oh. imali. Oh. Manje ebusuku uma uthule usuke uyephi ngoba uthi usuke uxhumana nabadala abakini. Siyosaxhumana nabantu. Yini ukuxhumana usuthini ebantwini abadala? Awungitsheli ngani usafuna ukukhuluma nabantu abadala? Uyamkhumbula umakhelwane wakho lo angale ezansi lapha. Lo wakusikaza ngobhusha ngapha ethavi lapha eniphuza khona utshwala. Ucathi wabulawa yini wena? No, yiyo le nyoka noma wo wo wamdla shuthi wamudla. Lo ah Wamnika le nyoka le. Indoda yami. Wamnika le nyoka futhi vele makhelwane. Ah, ngakusiza njengoba uyangibonga. Oh, bekumele idle mina. Bekumele idle mina le nyoka le. Awunadanki wena. Manje mama yonke lento awubona ukuthi ayikuthusi wena nje moyibuka hey ayikuthusi. Hayi angisabi mina ndoda. Angisabi. Banginika yona nje. Fika oyifaka kahle efrijini yathwalwa yimi la ekhanda. Wayitholaphi mama? Ha. Kanti ngifuna ukwazi yonke into ngami. Singikwazi be ngifuna namhlanje bahambe ugculisekile sikuyazi ukuthi le ndaba yini. Yini inkinga yayo? Uyafika la ngayilanda khona. Futhi senizongicasula nje mina. Wena kakhulu wena. Why uthanda indaba zomuzi? Why uthanda indaba zomuzi wami? Ukuthi inyoka le ngayilandaphi akufuni wena. La babizwe yimi phela, babizwe yimi. 3 days la ngilanda inyoka le. Babizwe yimi la bantu ngifuna bazongisiza ngoba sengikhathele. Khathele. Ngayivusa kwamanje. Ah, ngikhathele mina ngama nivuke. Uthi ayinakhandi, iyo ikhanda yalo ikhanda ivuke ihambe le. Khathele nje mina ngeke. Ngilale futhi wena naleli gadi lakho leli liyangicasula nje. Aningihambele la kwami. Ebusuku mama usithusa uthini ukwenza? Ah, nginithusi nizoyibonela. Vele sikhona kuthembile. Uzozibuyela la wena la. Ngiyakutshela. Hayi mama uyangithusa mina. Ngibafu ngimfunga umama ngiyakutshela wena. Isamathamba amhlophe lakho uzobuya la uzoxolisa into. Ngixolisa kuwena. Yebo. Ngeke ngixolise mina. Uzoxolisa uzobona. Ngeke uzokwenzani? Ngizobona inyoka. Ufuna ukukholwa kuba Uzongikholwa njengoThomas? Ngizokholwa ngokubona Truth. Okay, kulungile. Lalela igadi lakho leli. Uyisilimo wena kunene. Uyakhumbula ukuthi wena wawuxoshwa emsebenzini. Ucathi ubani owakuseva kulo msebenzi wakho? Phela mina mama angikwazi lokho mina. Waseva yini? Angikwazi lokho mina mama. Namandla mina. Iqiniso bafuthi babefuna ukuxosha. Bebefuna ungixosha phela kodwa bengakwazi ukuthi uyena umuntu owangiseva Wathi emsebenzini. wathini mhlambe ngabe wamtshela yena wathini? Waye ngamtshela wathi vele emsebenzini ngathi bazongisanisa iwoningi manje yokugcina lokhu kuzabe vele bangixosha. Kwayenzeka safika kuleso sigameko so wathi yena angikhululeke uyazi yena. Mina lapha ngisazosebenza kuzohamba mase kuthanda yena lapha ngeke ngize ngiyeke. Uyabo? Mama awucabanga ukuthi ingane yakho yadliwa yile nyoka ingane yena? Mina vele nginakho lokho. Hayi. Yabo ngoba sokanje gaqa ukuthi vele shuthi kahle ingane yami lenye iyadliwa yiyo le nyoka le. Uyakwazi wena lokho? Usho ukuthi wekunene. Yebo uyakwazi. Wekunene. Yebo uyakwazi. Amathumba ami mina. Yebo. Hayi kunene ngeke. Wasithola kanjani mama isibindi sokuthi bakunike inyoka engaka uyithathe wangayisapha? Bangiyalela abangani. Kwathiwa sambeni kunendawo. Oh bakhona abangani bakho abanjalo nabo ba ba ba- ba Eh ne phela sahamba sahamba sawela ibhoda sagibela sawela nomfula ngapha eMozambique. Siyolanda wona umsebenzi. Lento ngayithola incane ingaka mina ebhakedeni. Ngilanda. Kwathiwa ngafika ngithatha ibhakede ngilifake efrijini. Ngoba uyibona usuthi no 3 years iyakhula ngoba usuyibona ingaka. Kade isilwela izimpo la ngoba uyangibonga wena. Inkinga yakho awunadanki kunene. Manje wena awusabi yini ayilali nawe inyoka? Ah, inyoka yomfazi lo zomenza umfazi ngoba inyoka yomfazi ifuna indoda. Oh so kushuthi ubafo ngoba uthi ulala naye ngoba yomfazi. Eyomfazi ngangiyithathela yena. Ingane zakho ke uma uthi uney'ngane zamadoda zabafana zilali naye ake ebusuku ziphuphe zilale. Nganikela ngegazi lakho kunene. Inyoka le le ishade naye yazi yena. Ingangeke azabe nenye intombi ngisho nangaphandle. Nangu umfazi. Ngeke uphinde ube nenye intombi wekunene lo ngamshadisa nawe ngahamba negazi lakho. Uyakhumbula ngikusika ngithi ngifuna ngithi ngiyakugcaba la ngikugcaba unyawo lunenkinga. Ngathatha igazi lakho wahamba nalo uzoyoshada nale nyoka le. Manje eish we mama kodwa ubuthakazi lento bafo wathule size kuwena kodwa uthule. Ah sengivele ngaphela amandla nje angisakwazi kumele ngiyenzeni yabo ingakho nginibizile nizongisiza la senje sengithineka amandla ngoba nasendaweni vele angiseyindoda lutho Manje yabo ngoba uthi ngeke uphinde ube nomuntu wesifazane uthi wakushadisa nenyoka ngabe bunjani ubudlelwane bakho nabantu besifazane? Hey ubudlelwano babantu besifazana phela kuyenzeka kodwa nje akuqondi kahle yabona ukuthi khona lapho kusala khona impela ungafika umuntu umbingelele kahle mkhulumisana mkhulumisana kodwa mase mawuthi uthi akwenzeki nje kube nje ufadalale nje lutho lutho ngabe ngiqamba amanga shuthi kahle kahle inkinga vele lo mama bevele akwazi mina ngifihlela ukuthi khona into ayenzile ngami angangitshelanga yabo. Manje ayikuphathi kabuhlungu yonke lento we mama. Vele wekunene ngangenzela khona phela. Ukuthi uyeke ubufebe ngoba wawufeba wena uyakhumbula? Hayi ngekho manje ngangisa lenyolo. Uyabona ubhafu njalo lehlala hleze ngubeke elangeni. Uthola amanzi angcolile. Bese ngiyawakha amancane ngiyoku-edela kula manzi akho ogeza ngawo ukuze phela ubudlelwane bakho nomngani buqine. Bungapheli amandla. Manje ubani mama wakutshela yonke le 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 lama instruction ukuthi kumele wenze kanjani? Ila uyithatha khona. Ila ngamlanda khona uchomi lo. Ehhe. Umngani wethu omkhulu lo. Uyangixaka nje uma senza ngathi uyamsaba. Manje bafo sithini isinqumo sakho mfethu ngoba suyalazi ifridge ukuthi linani nayo into iphumile phakathi. Hayi mina ngokwami ngithi mina umama mhlawumbe akaboni ukuthi wenza nani aphuma ahambe la noma ngihambe mina la ekhaya la noma kuhambe yena phakathi kwami na khona umuntu okumele ahambe mina ngisakwazi ukuhlala kanje ngihlala nenyoka bengihlala nayo ngoba phela bengakwazi angithi kube bengwazi asekuqaleni bengeke kuyenzeke kanje uyabo manje inkinga nakho sengiyakwazi namhlanje. Khohlwa wekunene. Awuyi akukho lapho oya khona. Okay ngizahamba nawo ngihamba nalaba abahambayo ngoba wena uyasala la ekhaya umuzo wakho. Umfazi wakho lo uzofuza Ngizombeka phi mina sonke ngizombeka ku. owakho Oh angikaze Akuna la oya khona. Lutho umfazi wami uwu hayi lo. Sokhe sibone. Angimazi mina lo. Asokhe sibone. Ngihamba naye angimazi. mina. Sibone. Ima manje qonda ukuthi akukho ukujabula kulelo khosi. Hayi impela kofuna athole inyanga enamandla ngoba akakhohlwe la. Bafo Khethile, khululeka khethile. khululeka mfethu sokusiza. Hayi. Hayi khululeka. Mfethu uyasithusa futhi uzize so ngesifike la siya khona. Mama uyasithusa. Owakho lo mthwalo lo. Yabona Bo. thina sesizivulile ifridge sakubona besifuna ukukubona ukuthi ngempela isishebo yini. Sokhe sibone kodwa lo. Le nyoka idliwe le. Uyolala naye. Nina hayi funa Yiyo lo bayolala nami noma uyolala nabantu abazongisiza. Uyovakasha kulaba ayikhiphile. Iyathumeka phela. Hayi sesobona ngayo bafo. Uwenzile wakho umsebenzi mfethu yabona. Siyabonga South Africa, siyamthanda. Mama susana nenyiwa yakho. Akunankinga. Inyoka le iyovuka kini. Ayikho leyo. Ngeke ngikhiphe into zami ngiyifihlile mina. Ngeke ukubone lokho. Nawe kunene. Le. Ntambama. Yimi uwe naye. Lutho ngiyahamba nje mina ngihamba la bathona ufuna ukuphuma la ekhaya. Ngiyahamba ngihamba nabo. Yikwami. Manje sikhona indawo ozohlala kuyo. Ngizozama nginayo umngane engahlala kuwe lapha yabo mhlawumbe kwesikhashana nami ngize ngikwazi ngibe right yabo. Kodwa nje ngoba kukanje hayi mina sengihlale isikhathi eside naye impela lo ngimthanda kodwa ukuthi uyenza into kanje hayi bengakwazi. Ngiyabona ukuthi isikhathi Wakufundisa wasithatha isibindi sokudla inyoka wena ukuyidla inyoka. Nawe uyadla nokhari manisweni ufakile. Ah lutho phela mina ngidla inyoka ngibona. Eh. Kumele ukudla laba abangayibona. Mina ngoba ngiyazi ngeke. Udlani wena? Mina ngiyayiphekela okwami eceleni. Oh, imabavu kunokumbona medlo kwakho ukudla eceleni. Cha sometimes kuyenzeka mhlawumbe umuntu mhlawumbe hayi mhlawumbe nami uyithande inyama yani namhlanje ngoba yabo kuyenzeka ukuthi mhlawumbe umuntu ethi hayi angithandi into ethize yabo idle into unganako yabo yabo aniphakele impela kube kahle nidle so mhlawumbe ngifike namangani amajitama asinese nje kube kahle unganakeki yabo ehe Angithi cishe ifane nofishi. Ufishi angudli mina. Ngizobaphekela ufishi wabo. Ngithi khathi kancane ngikhiphe isikhumba. Yebo. Hey mama hayi senginenele bafo as long uzoya kubangani bakho solokhu sixhumana mfethu sozama ukukusiza. Kodwa mina bengithi ngenzela thina bakithi. Cha lutho ngeke wenzele thina kanje. Kubo kubo wangitshela wasekuqaleni ukuthi wena unento into ophila nayo kanje kanje. Kube kimi ukuthi mina ngiyakwazi. Ngiyazama. Hayi hayi hayi. Ngiyaxolisa. Lutho lutho ngiyahamba mina. Ungahambi. Hamba wena ke ungahambi mina. Sizokuthi simkhiphe ke. Hamba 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 wena ke. Phuma ke la ekhaya. Ngizoya ngoba mina Uzobona nje ya. Anginakhaya ngisenabazali. Uzobona uyaphi uhamba nenyoka yakho uzohamba nayo. Ngiyaxolisa Hayi, ngixoleli mina. Mama siyabonga mama. Lutho. Lakho nenyoka yakho. Bafo as long kukhona indawo ozoya kuyona. Yeah. Babukeli South Africa siyabonga umama akasale nezinto zakhe. Mfowethu siyalibona udaba lakho mfowethu. Manje awusabi mfowethu ukuthi masikushiya la kwanamhlanje noma la uzoyolala khona. Sekukhona la uzoyolala khona angithi? Ya ngisho njalo impela ngathi mhlawumbe ngizoya umngane wami ngoba manje ngeke ngisakwazi ukuthi ngidlale la ekhaya sekunento ekanje esengiyibonile. Kwanami vele sengiyasaba ngiphila kanjani? Ngindoda impela la ekhaya, umnumzane la ekhaya. Kodwa impela ukuthi ngosala kanje angikwazi. Kuzobonakala konke kumane kuyenzakala ini. Yabo. Khona umfundisi engimaziyo mfethu uzokuthandazela lento ayilutho umoya yabona spirit by spirit yabona leyo. Ngajabula kakhulu impela mangasizakala lapho. Ngeke ukhokhe mfethu yabona nje ungathuki mfethu yabona ezinye izinto vele ziyathusa at least uzubonile ukuthi kunani efrijini. Ya namhlanje ngibonile emva kwesikhathi eside ngihlezi ngihlupheka ngathi umuntu uyazi ubeke izinto zakhe efrijini yabo. Ngihlezi ngithi buka ifriji ayivulwa ngani ngathi uyazi kukhona into ayibekile nophila ngayo yabo. Nasemphakathini manje angisabuki nje kahle kade umuntu uyazi ukuthi kukhona into aphila nayo yabo. Mina ngithule nje hayi hayi baba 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 kade uyakwazi ukuthi kunesinqumo asithathayo. Hey South Africa, hey kunzima la ngaphandle baningi abantu abaneyimfihlo semthanda.